Iphinde nginamukele-ke la ekhaya lethu la esichaza khona amaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel, ngicela ushaya subscribe, ucele-ke nabanye bezo-subscribe. Uma ukuthi le video ibuka ku-TikTok, thatha inamba ku-bio, usibhalele-ke ku-WhatsApp ukuze-ke uzosibuza njalo amaphupho oba nawo ekuseni. Khona buzile-ke lapha kuma-comment, ngizolokhu ngithatha nga-one ngibuze bese ividiyo ngifaka YouTube. So uma ukuthi busubuzile phuthuma ku-YouTube, mhlawumbe-ke neyakho impendulo ikhona. Nansi ilink kwi-bio uma ukuthi ubuka ku-TikTok. Ukuphupha ngegazi noma-ke ngokopha, ake ngingene nje kulokhu. Uma ukuthi-ke uphupha uyopha isikhathi eside futhi awazi-ke ukuthi kungani kahle kahle opha, lokho kube kuthi uzohlangabezana nesikhathi esinzima maduzane nje empilweni yakho. Kusho ukuthi kumele ulindele ubunzima obuzayo empilweni yakho, kunezinto nje ezizokuphazamisa ezingeke zikuphathe kahle. Ake sithi-ke manje ukhwehlela igazi. Uma ukhwehlela igazi uzosithola ulwa maduzane. Kusho ukuthi kunengxabano nje ongase-ke ubhekane nayo noma-ke ukungazwani nabanye-ke osondelene nabo. Kodwa-ke uma uhlanza igazi, lokho kusho ukuthi-ke uzoba nenhlanhla. Mlaleli, ngicela ubuze la kwi-comment la ungazwanga khona kahle noma ubuze-ke iphupho. Ngizobe sengibuya-ke nevidiyo yakho ngizochaza ukuthi lelo phupho libe ukuthini-ke empilweni yakho. Siyazi-ke sonke ukuthi kubalulekile ukuthi-ke wazi kabanzi ngamaphupho ukuthi asho ukuthini empilweni yakho, bese-ke uwenza njalo ngoba kwesinye isikhathi abadala basuke bakubonisa-ke ngawo amaphupho. Amanye amaphupho ayisibonakaliso. Mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke awukhohlwanga ukushaya subscribe uma ukuthi awukaze uwushaye. Nisale kahle, ngizobuya-ke namanye amavidiyo amaningi amaphupho ngokulandelayo. Nginibingelele la esichaza khona amaphupho i-channel yethu. Uma ukuthi umusha ngicela ushaya subscribe, ucele-ke namanye bezo-subscribe ukuze bezokwazi kabanzi-ke ngamaphupho abo. Uma ukuthi le video ibuka ku-TikTok, shaya ufollow, uthathe inamba kwi-bio, usibhalele ku-WhatsApp njalo-ke iphupha osuke uzoba nalo. Ake ngingene kule yokuphupha-ke amaphepha noma mhlampe-ke unikezwa amaphepha omsebenzi okanye-ke ubona ama-CV. Ukuphupha amaphepha nje amaningi impela amhlophe kuchaza inhlahla-ke lokho. Kusho ukuthi kunenhlahla ezayo nje maduzane. Ukuphupha-ke ubhala ephepheni kuyancika futhi ekutheni ubhala ini. Uma ukuthi ubhala i-CV uzowuthola lowo msebenzi olokhu uzama. Sithi-ke ngumuntu vele uhambe faka ama-CV ozama umsebenzi, lokho kuzobe ukuthi vele lo msebenzi usungowakho uzowuthola maduzane. Kwakho nje ukuthi ungapheli amandla, uqhubeke ufake njalo ama-CV, ngelinye ilanga lo msebenzi uzowuthola. Uma-ke ubhala incwadi yothando uyeza umshado kuwena maduzane, kuzomele-ke uhlale ethembeni. Ngike ngibatshene-ke abanye baningi ukuthi-ke into esuke nje uyibona noma ukubhaliwe ngaleso sikhathi akushintshi. Kusuke nje kungenzeka ukuthi-ke kuzobika khona lokho. So iphupho-ke elinokubhala akulona lokho akubiki-ke into embi noma ngithi akubiki ibhadi, lichaza-ke ukufezeka kwezinto. Uma uphupha ubhala incwadi kuchaza ukuthi-ke ukuphumelela empilweni yakho noma kunenhlahla ezayo kuwena. Uphupha-ke imali yamaphepha eningi nakho uchaza inhlahla ezayo. Mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ungezwanga khona, ngicela ubhale la ku-comment section ukuze-ke ngizobuya nempendulo yevidiyo yakho ngizokuchazela kabanzi. Nisale kahle. Nginamukele la kwi-channel yethu la esichaza khona amaphupho. Kunomuntu-ke obuzile ukuthi-ke ukuphupha ngokuboshwa ngabe-ke lokho kubika ukuthini. Kodwa-ke uma umusha kule channel bengicela-ke ushaya subscribe, ucele-ke nabanye bezoshaya subscribe ukuze nabo bezokwazi kabanzi ukuthi amaphupho abawaphuphayo abika ukuthini ezimpilweni zabo, ngoba hey, ave kubalulekile ukwazi kabanzi ngamaphupho akho. Uma unombuzo ubuza khona la kwi-comment section, kodwa-ke uqale ushaya subscribe. Uma ukuthi le video ibuka ku-TikTok, ngicela usilandele bese-ke uthatha inamba lapho kwi-bio noma inbox bese usibuza ku-WhatsApp wethu njalo ekuseni. Ake ngingene-ke la ukuthi-ke ukuphupha ngokuboshwa. Uma uphupha ukuthi-ke uboshiwe, lokho kusho ukuthi-ke izikweletu zakho
sizokufaka ey'nkingeni khona maduzane. Kusho ukuthi iy'kweletu onazo uma ukuthi ngumuntu-ke wey'kweletu noma ngithi-ke iy'nkinga kanjalo zizokufaka ezinkingeni. Uma-ke uphupha-ke uphunyuka ejele, kusho ukuthi-ke unesibindi futhi-ke usebenza kanzima empilweni yakho. Kusho ukuthi ungumuntu kahle kahle osebenza kanzima. Noma ngabe yini oyenzayo empilweni yakho ukuze uyi-achieve, kuzomele-ke uyisebenzele kanzima. Uzonqoba-ke futhi izinkinga zakho empilweni yakho futhi-ke uphumelele. Futhi uma kuwukuthi-ke uphupha ubushiwe, lokho kusuke kubika ukuthi ngelinye ilanga uzoba nodumo noma uphumelele emsebenzini wakho, noma-ke uma ukuthi ungumuntu ozisebenzayo noma ngithi mhlawumbe usomabhizinisi noma lokho okuzamayo empilweni yakho ngelinye ilanga kuyophumelela. Mlaleli, uma ukuthi umusha kule channel ungakhohlwa phela ukushaya subscribe, utshele nabaseceleni ukuze-ke nabo bazokwazi kabanzi ukuthi amaphupho awaphuphayo abika ukuthini ezimpilweni zabo. Lapha ku-TikTok ungasithola nje i-channel yethu ithi sichaza amaphupho. Ku-YouTube sichaza amaphupho. Siyatholakala yonke indawo. Na-WhatsApp-ke uyazi usibhalela-ke njalo uma unephupho oluphuphile. Nisale kahle. Ake nginamukele-ke kule channel yethu la esichaza khona amaphupho. Uma ukuthi umusha ngicela ushaya subscribe, ucele-ke nabanye bezosubscribe ukuze-ke nabo bezokwazi kabanzi ukuthi amaphupho asho ukuthini ezimpilweni zabo. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok, shaya phela-ke lapho ufollow sithathe inamba kwibhayo uyasibhalela. Ucommente-ke nangephupho ufuna ukuthi ngibuye nevidiyo yalo ngokuzayo. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha umlungu. Bona i-comment khona ukuthi ukuphupha umlungu kubika ukuthini. Ukuphupha umlungu ekupha imali kusho inhlahla ezayo noma-ke amathuba amahle azokuvelela maduzane nje. Kusho ukuthi-ke uma ekupha imali kuzomele-ke ulindele okuhle, kodwa siyazi-ke sonke ukuthi imali ijwayele ukubika inhlahla uma uyiphupha, noma-ke ukuthi idlozi lakho likupha-ke amandla okuphumelela. Kwesinye isikhathi-ke ukuphupha umlungu ngasho-ke idlozi lamanzi, okuyidlozi lomdawo noma-ke ukukhanyisela ngokomoya. Ukuphupha umlungu ekuthethisa kungasho-ke ubunzima empilweni yakho, ukudumazeka noma-ke ukuphoxeka ozobhekana nabo empilweni yakho maduzane nje. Ukuphupha umlungu ngakuchaza nje ngey'ndlela ey'ningi. Ngisengichaza okunye ukuthi-ke ukuphupha umlungu ngasho-ke ukuthi unesilwane noma-ke isexwayiso ukuthi-ke kukhona ubunzima ozobhekana nabo empilweni yakho maduzane nje. Kwesinye isikhathi-ke kungasho-ke ukuthi-ke kini niyazalana nabamhlophe, ngakho-ke usuke-ke uphupha okhokho bakho. Mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ngazwanga khona kahle, ngicela ubuze kwi-comment section noma-ke ubhale nawe la kwi-comment iphupho obenalo. Ngizothi uma ngibuya ngokulandelayo kwazi bani ngizobuya-ke neyakho ividiyo. Ungakhohlwa phela ukushaya usubscribe, ucele-ke nabanye ukuthi-ke bezosubscribe. Lapha ku-TikTok siyatholakala i-channel yethu ithi nje sichaza amaphupho, naku-YouTube sichaza amaphupho. Nisale kahle. Sanibonani, nginibingelele nginamukele la sichaza khona amaphupho. Baningi bekubuza lapha kuma-comment section ku-TikTok kwethu ukuthi-ke amaphupho amathize-ke ayachaza ukuthi ngizolokhu ngithatha nga-one ngizowenza ividiyo ngiposte la ku-YouTube. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok le video ngicela-ke uphuthume ku-YouTube, mhlampe-ke neyakho impendulo mhlampe isiphenduliwe lapha ngaposta, ngoba ngifike ngifunde ama-comment bese ngenza-ke inqwaba amavidiyo ngiposte lapha ku-YouTube kwethu. Nansi link yobhayo noma-ke ungene ku-YouTube ubhale ukuthi sichaza amaphupho. Uzofica-ke i-channel yethu lapho inenqwaba-ke yamavidiyo ngiphendula-ke imibuzo yabantu ababuze-ke amaphupho bese-ke uyasubscribe. Namhlanje-ke ngizokhuluma-ke ngemfene. Khona ubuzile lapha kwi-comment section wathi-ke ukuphupha emfene kuchaza ukuthini. Uma ibuka ku-TikTok le video ngi-inbox phela ucela inamba ukuze uzosiwathapha njalo ekuseni noma ithathe lapha kwibhayo. Uphupha imfene kuchaza ukuthi-ke kunento yakho engeke-ke ihambe kahle. Kungenzeka phakathi-ke kube nomuntu ozokonakalisa-ke izinto zakho. Ngoba sonke-ke siyazi ukuthi kunaleli gama elithi-ke isandla semfene. Igama elithi-ke isandla semfene lichaza isandla esisithathu esingalungile. Ngicabanga ukuthi ngiyazwakala ngithi-ke esesithathu esingalungile. Sorry-ke ngomsindo indawo-ke engekuyona. Umahluko-ke phambi kwesandla sesithathu, isandla-ke isandla semfene ke leso. Abanye-ke bake bethi-ke ukuphupha imfene kubika ukuhlaselwa
ngabathakathi. Kanti-ke kuhlukene uma ukuthi-ke usuphupha imfene. Abanye banokuphambanisa-ke ukuthi ukuphupha imfene kufana-ke nokuphupha inkawu. Kanti cha, akunjalo. Ukuphupha imfene kusho ukuhlaselwa ngabathakathi. Njengoba bese ngichazile-ke okuningi ekuqaleni, bese kuthi-ke inkawu kusho-ke inhlanhla. Kunenhlanhla-ke ezawo maduzane, inkawu-ke leyo. Uma uthi nombuzo ngicela ubuze la ku-comment section. Uphinde-ke ungakhohlwa ukushaya subscribe uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-YouTube. Uma ukuthi uyibuka ku-TikTok, thatha inamba kwi-bio noma ngi-inbox ucela inamba zobe sengiyekunika bese uyasibuza-ke lapha ku-WhatsApp wethu njalo ekuseni-ke uma unephupho. Nisale kahle. Nginibingelele-ke la sichaza khona amaphupho. Abaningi abebuza mayelana nesikhiye ukuthi-ke ngabe kuchaza ukuthini. Kodwa-ke uma uthi umusha kule channel ngicela ushaye subscribe. Uma uyibuka ku-TikTok thatha inamba kwi-bio usibhalele ku-WhatsApp usibuze-ke khona iphupho sobe sesichazela-ke nawe. Kodwa-ke ake ngingene kule yokuphupha ikhiye. Ngabe-ke ikhiye zemoto noma-ke somnyango noma abanye-ke bake bethi isithixo noma ngabe isikhiye-ke sengidi noma-ke ukuphupha ingidi. Ukuphupha-ke izikhiye kuchaza ukuthi-ke kunomnyango ozovuleka empilweni yakho. Kunento ezolunga okade-ke uzama ukuyilungisa kodwa-ke ingalungi. Leli phupho liyafana nokuthi-ke uvula umnyango. Kanti-ke ake sithi-ke manje ukhiye lo ophuphayo ukulahlekele ephushweni. Ingabe-ke lokho kusho ukuthini? Lokho kubika obunzima osazobhekana nabo-ke empilweni yakho. Kunomzima nje obukhulu obuzayo obusendleni kuzomele-ke ubulindele njengoba-ke izikhiye zilahleka ngoba phela lokho kufana nokulahlekelwa yimpumelelo yakho.